Iye madoda. Anini lapha. Hayi. Sasanawo khiye imoto. Ngihamba hayi. Angisaphumeleli mina. Ya ngizonibona mbuye. Ngingamane liphuphe we. Ngamane lishone emini, ngamane liphuphe we. Awungeza ngizowubona izintaba ezikude we. Ngizoziwela ngingaphezi, yiza lana ngikutshele. Awungeza ngizowubona, ngamane liphuphe we. Ngamane lishone emini, ngamane liphuphe we. Awungeza ngizowubona. Ay, ay. Seyoduma linkeneze, mfethu ngicela ukubeleze. Sikhulelile ekhaya. Qoqo. Nangu mfana. Oh. Hey wemshana, awuze la. Wendoda, khamba kanjani? Singamthola uzolo la ekhaya. Malu, khona bakucela. Unasidokana nje. Futhi ngabe Ah mshana. Oh. Sanibonani madoda. Njani mfowethu? Ah sikhona. Cha la mfowethu sihamba la sifuna uZora. UZora. Ubani uZora uchamane? Ngisho impela mfowethu. Oh ayukhona mfowethu. Ngelile phela. Awukhona. Hey. Oh sibaba. Eh eh, hawu, hey sibaba. Sibaba. Kunamadoda amabili akudingayo lapha. Amadoda Ya. athi afuna mina. Oy. Oy, oy. Obani mina? Eh, hayi right. Eh, wathi ngibhizi, ngibhizi, ngibhizi. Busy kabi ngizwana indaba enkulumo lapha mina, ngikhuluma indaba engazazi. Sibaba. Nengqoko kanti awuqedile ukuyiwasha. Eish, yabona, yabona izinto ningi kanjani mfowethu. Ngiyakhohlwa, ngiyakhohlwa manje. Eish. Hey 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 asidlala hey ozolo. Eish, yabona usezokhandula ke emzini yabantu. Hey, hey, ngiyeza mona. Yena usakho manje. Eish, yabona, yabona, yabona. Kanti lento uzothetha manje umama ukuthi angingaqedi kwenza izinto. Ase ngivele ngize naye ewashini. Kanti awuseyena uchamane uZora. Angisakhoni nokuzibamba nami. Hayi wena uyangijova, ngadwa ngihambela isangoma. Hayi hayi. Hayi hamba sibaba. Hamba sibaba. Yini, yini? Ayifuna ukuyishiya lapha nje. Wenza njani madoda? Hayi, yabo. Abafuni lapha. Athi yini, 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 nasuka le, nasuka khona nje, nizofunani la? Akusiyo ndlela omela ukukhuluma nawe nathi ngayo le. Eyi, yazi ngoba ngibhizi lapha avele samse sohlala lapha le nto abafuna uyikhuluma bayikhuluma la ehleli khona. Oh. Ayikho inkinga mfowethu. Ayikho inkinga. Hayi. Awu. Usho ke madoda. Cha, mfowethu. Sixolise nje ukuvele siqhamuke la ekhaya singaziwa. Umuntu ebesifuna ukumbona kahle kahle umfowethu lo owashayo la. Wes. Wagcina ekhaya. Ubani wakona December? Akasazi ngisho ukwazi. Owazolo. Wena sakugcina ukubona nge-15. Kwashaya uKhisimusi qhuthu umehlo ngibone lutho. Kwashaya uNew kazibe nawe. Sengize sadla ngisho amaholidi akuthi lutho. Zolo. Sesegama kancane konyaka nje manje. Awubuye ekhaya wena. Yini ke? Can understand. Wezona. Uma uthi Ngeke si-understand. Yini ongasitshela yona njengabafowenu singayi-understand? Uthando. Uyibiza uthando lento. Uthando uvela uvela unyamalale. Kuphi khona la hle size khona sizokulala khona? Kuphi la? Wezwa. Iphi imoto yakho? Oh hayi imoto sayidayisa nomama. Ngiyakhumbula. Umama. Uma uma usekhaya nje. Ningadayisa kanjani imoto noma umama esekhaya wena ula? Ah ngisho udala. Hawu! Kanti ukipitile lana. Ngithi mina usemqashweni lana. Hawu, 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 yazi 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 yazi. Hawu. Uyibeka kabi imoto ukipita. Angikipitile la. Usibani makoti? Eh ngihlala ngihleli nomkami kubo. Hawu, ibizwa ngani lonto Zolo wayibona phi lonto? Ibizwa ngani lonto? Usibani. Uyazwa ngicika wena. Usibani makoti ukipitile wena. Uqizile la. Mana kahle. Uhlobo lo muntu wena. Eh? Mawukuthi kuhle ukipita uhlale ekhweni. Yini osibalo wakho engahlala ekhweni lakhe? Nosibalo lo muntu ohamba ohlala ekhweni lakhe. Bonke osibalo abahlala bakubo makhona akubo mawukuthi ukuhlala ekhweni esemqoka. Uyangiyesa mfana ke. Uyangicika yabo nje manje ukuthi yikhaya ngipetule ngibebovu manje sibhakela manje. Sambe sekhaya manje. Baba, awehlisa umoya. Khona into engifuna ukuyibuza. Owe mfowethu. Bhuti. Bhuti. Ngicela ukubuza. Animxoshi ngani lo la ekhaya? Exoshwelani. Awuzwa mangithi usibari lo. Usibari wami manje la ekhaya ziningi izinto esengizenzile bangithanda ngendlela eyisimanga. Yabo nje imali le ngadayisa ngayo imoto. Sathatha nje ubona sibuye ngama ngama blocks la. Sathatha sabuya ngama blocks emkami. Usulobola. Usulobola ulobola ngale ngemoto. Ulobola. Mayikwana lentombi lena lodongo lolu lwenza nobhidliza. Abeka ngalo dad. Angithi sibani. Kunjalo. Awume. Uphi yena lo makoti okuhlalisela lo hayi ngasho umakoti lo mfazi kokuhlalisela uphi yena? Ah kuleka umama isithandwa sami. Uyasebenza yabona. Usebenza elokuzeni esibhedlela yabona. Uyinesi yabona. Una I think una 30 years esebenza esibhedlela. Khona ngoba sicishe silinganeke. Naye una 52. Njengoba mina ngina 24. Yabona. So umuntu Ucishe ulingane lokho. Ushaya ngo something yes. Eh? Zolo. Uthana nesalwazi. Udayiswa imoto isalwazi. Isalwazi sikubuyisela emuva empilweni. Eh? Yebo bo, isangoma ube isangoma. Oh udlisiwe wena. Hayibo. Lona ndini udlisile wena. Uqonda ukuthini mawuthi udadewethu uNondeni? Wena faka ngiqubuza manje ngiyokufaka ebhodweni. Hlala phansi. Yabona into siyathi. Yabona into siyathi. Usulokhu uncenga manje futhi sewubona sambe sekhaya mina. Wena sambe sekhaya. Wasibhakela mina manje mina. Shaya uthukile nokushaya nokhiphe ngala kwesibali. Angazoyenza ke lento kusibali. Angazoyenza ke lento kusibali. Uzowenzani? Sihamba sekhaya. Apha angeke uzoshaya usibali kubo. Futhi nina nje oqala senze ngathi nenza ngathi beningithanda lapha kini ngoba isemakini lapha la khona ekhaya. Senze ngathi beningithanda lapha sikupholoni kuthiwa ngiyagebhula ngiyalala kuthiwa ngiyaphaphalala phansi niyakhulumela ukudla mangisebenza nihlekisa ngami abafazi benu intombi zenihleba ngami. Sengihambileke sengithola umuntu ongithandayo ikhaya lami nosibari wami kumanje benikhuluma ubhizi weqeda utshwala lapha. Cha yini yini ne-stress mhlawumbe funa ungilanda ningise enhluphekweni. Angisabuyile enhluphekweni mina ngila phumile eGibhithe sekhenana manje. Ngicela ukubuza. Ungakhuluma nje uzogaqa amagoli anginandaba na. Ngizokubuza nje umbuzo owodwa. Ingane yakho lo ongayondli ucabangani ngayo ngoba uvalele uyivalelela uthi ingane idlani lapha? Ngoba uma wengane yakho uhlupha thina. Lo mfazi wakho uyazi lengane, lo mfazi lo mama omdala esisawazi sikhona impesha ohlala naso. Sazi lengane, wena theka vala umlomo wena uqhuba sibhakela manje ngokuthi Paul uyaphika thambili. Uyaphika mfana. Uyaphika. Khuleka sibali. Uyakhuleka mase uyaphika. Hayibo, hayibo. Vala umlomo. Ngithi mina siyahamba wena nje manje. Sikhaya. Ngicela ukusikhuluma. Yini futhi lokusikhuluma la isinde kakhulu lento leyo ukusikhuluma nayo. Siyahamba nje manje sekhaya. Uyisapha nje washing yami. Uyisapha washing yami. Washing yakho lababhayisa ngoma. Sami sekhaya. Siba. Siba. Ulungise kahle. Lapho fowethu laba ngiyabona bagibela kumina ekhanda lami ngiyababona bangeyisa. Oh, yabona. Hayi bo. Awehlisa umoya semzini nomuntu la ngathi uzodelela ngempela. Qhubeka usakhuluma uthini? Isemzini kababa lo ukwenziwa lamanyala enziwa la. Yingoba ngihlonipha umuzi kababa ngabe nami kukhulu engikwenzayo. Uhlonipha umuzi kababa wakho. Eh, fusa ke mfana, fusa kusithola manje khuluma mina. Uhlonipha umuzi kababa wakho. Bohlonipha ngani umuzi wakho ufika umfana ongalobolile ozohlala nodadewenu la. Ukuhlonipha umuzi kababa wakho. Usaya khona manje. Hamba ucosha phansi oyidwaba. Angcothi khona udadewethu. Angcothi khona udadewethu. Khululeka sibaba, khululeka sibaba. Wena owakithi. Owawenu. Owakithi lo. Eh, usibala usefana ukuthi owakithi. Kumanje mina ipasi lami lilindile liyabuya ePitoli. Sengishintshile nesibongo. Angisayena owakachamane. Ngizobuya sengungcobo. Ngitshele mina. Eyinsukwini ezimbalwa nje siyobhala enkantolo sengishade. Wena akutholi kahle. Wena ya. Hayi wodani manje. Asambe. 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 Hayi ngamshaya sibani. Ngomshaya sibani. Hayi Thatha impahla zakho sambe. Sambe. Asambe. Thatha impahla sambe. Ngoba ngiyakubona. Asambe. Ayisibani. Angivele ngihambe kwalezi zinto uzoyibona ukuthi ziyaphi. Fusa. Wamcifeliso pho, wamcifeliso pho. Wamcifeliso pho. Okay, asambe. Asambe ngiqeda washing yami. Qeda washing yamasini. Phela siyajola ingamane liphuphe we. Ngamane lishone emini, ngamane liphuphe we. Awungeza. Sibani. Ngicela ukuthi ngithi nje kancane. Ayi eh. Kade nesaka mina neso sibali usibali sami. Hey. Bafo omakhopusha vele kwamina mfethu nabo bafo vele kwamina bengasafuni ukuba la yabona bengasafuni ukuba la la bangisebenzisa la ngenza isigqila sami vele sambeni ngiyabonga ungilanda mfethu hey ngazikhiphe khiphe yabo sambeni hey kade bengixhaphaza mfethu hayi Ah, vele sahamba hawu. No, Yona into ebalulekile ke leyo. Ebalulekile kodwa. Kwangathi uyakhiya pho. Hayibo. Wazona. Uyakhiya na? Zona. Hayibo. Hayibo. Hayibo uyakhiya na wezona. Hey, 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 hey. Susandla sakho la, susandla sakho. Hawu. Ukhiyeleni manje lana? Funa. Zohlanya nina la. Ngazohlanya la. Hambani buyele ekhaya. Angindawo mina la. Ngishadile. Hayibo. Hawu. Kho umuntu ozohamba la. Abakuhlukumeza. Eh? Ubo ngihlukunyezwa ubani? Ngihlukunyezwa ubani? Abantu abangihlukumezayo yini? Hux. Ah, ubaba akazalanga wabona amathuba. Angcono wafela esibhedlela. Uyinja wena. Angcono wafela esibhedlela nja. Yena hambe. Hawu. Xa uzohamba ushaya abantu yonke into. Hux. Ngizobiza ngizobiza amaphoyisa. Ngitshe lento le. Ufuna imbokodo. Ewanginyanyisa yazi. Kuyeza ukufa ngabe ngcwatshwa ubani? Ngiyongcwatshwa abale ekhaya, ngowale ekhaya. Ufuna ungiyisa lapha ekuhluphekeni kwalapha kini. Ngiyi. Kithi Nemoto othutha una petrol lapha ngifuna follow petrol. Never mali kadali. Ha. Hey, yakugila lokhu.